ngiyabingelela bathandekayo bonyasa. Cha lo okhulumayo ummeli waMhlongo ngokuhlala sinze ngapha eGoli bafowethu. Cha njengoba sihlangene la ngomhla ka-18 September sihlangene mayelana nendaba yomdlalo. Ngizochaza ukuthi umdlalo yini. Umdlalo ingane zakwethu ngingasho ngithi into eqoqa intsha ngesikhathi esiningi, ngoba uma ungathi uyabuka nje izwe silihambile njengoba sila eRichards Bay namhlanje, sisuka eGoli siyohlangana nabantu base-Richards Bay, sizingane senze umsebenzi kaNkulunkulu uye phambili. Ngamagama singasho ukuthi uNazaretha siyakuthuthukisa ngendlela okwenzeka ngakhona. Angizukwanda kakhulu bafowethu, kodwa nje umdlalo uyileyo nto. Ngiyabonga.